Hayi bo madoda, nahlala nje kanje ngabe sekunenkinga ekhona ni? Hey, ungasho uliphinde entshisi. Ikhona inkinga ekhona. Inkulu futhi. Hayi bafana bami. Yabona lokho akusabalekile. Kodwa nina ningakhathazeki, nihlisa umoya bafana bami. Somthola usamukelo sinomathambo, somthola. Endoda. Ukubonile lokho? Hayi bo yini le? Yabo lesa sibhamu esilapha esinqeni sasicathulo. Ngiyasifanisa mfowethu. Usifanisa nesabami kanye. Nesalombhemu lo olahlekile usamukelo. Ya ke weyinsizwa. Cabanga ukuthi esihlangene ngako njengamanje. Kuyosishiya sonke sithokoza. Nizosinika malini ke kule mali esayisebenza kanzima? Hayi ke ankela, kona le mali ayininganga kakhulu. Kona imali esizoninikeza yona 3.5. Hey ningazoganga. Cabanga ukuthi sidlala macashile. Hlapla pop. Letha le mali. Hamba umtshele umngani wakho ukuthi ngiseyithendeni. Yazini Samkelo, sakuzwela ngoba wena uhlangene kule nto lesiyenzayo. Inhloso yethu ukuzwisa uNgwenya ubuhlungu ngoba usithatha kancane. Hey, yefana. Ngoba uNgwenya uzongithungatha azangithole. Ngiyefana nje nabantu abazama ukucisha umlilo kupharafini. Hello mntwana, I hope usamkhumbula ulova. Sasebancane sidlala umaqashelana. Noma ngiza kini ofilithi umkhwenyana. Amthatha ubheka umntana uyablasha blasha. Kodwa unenkani futhi ungiphokela ngolaka. Mangikunyashela uthi sula amafinyila. Hey lova. Mpilo kalova. Hey Njisi mfowethu, ngicela uxolo. Bengena choice. Lamajita lawo chicken bangibambile. Kanti futhi bathe baseyithendeni. Hayi ngiyakuzwa mfana wami. Lokho okushoyo chaza ukuthi kumele sibe sigadle kuqala thina bengakasilindeli. Akubona ubhungu nje usugugile, kwashwabana bacatha abantu ukhubazekile, bathi for unyakaza ukhulile. This is for ababethi awusophinde nje ujike. Hlala ntombi endala, hlala, hlala nsizwa endala, hlala, hlala ntombi endala, hlala. Kazi sowenzeni siphelele mfana wami. Sengithola amakhola aphuthumayo nje mfowethu. Kazi wenzeni? Delo waziyo nje. Awuze nazo mfowethu. Ngikulalela. Eh Ngwenya mfethu, ngonile la. Labantu ababulala intombi yami uMbali basekhona. And okubi kakhulu bathathe nemali kaZipho. Lilonke nje ngidinga usizo lwakho mfethu. Siphelele mfana wami. Angazi ukuthi ngayiphinda kanjani kuwena lento. Ukuthi uyabona la kumina. Ngifana nomfowenu. Usekhaya uma ngabe ukhuluma nami. So manje angazi ukuthi ngakuchazela kanjani. Emadoda. Ungathi usamukele lo. Kodwa gijima. Cabanga ukuthi umqondo wakho uphethe. Ake simjaheni, simbambeni, sambeni, sambeni. Sesithokozela kona ke nkabi yami ukuthi ubuyile, ukubuya kwakho ubuye uphephile, uyabo. Awusichazele kahle kahle ukuthi kushunakaleni lapha. Hey mfowangwenya. Ngithe usicathula. Uyenjisa. Eh? Waphela abafuna ukuzwisa wena ubuhlungu. Hawu yonke lento oyenzile kuwe. Le yalapha entabeni. Fana ngithi. Uyazi ke labafana laba kusho ukuthi bangithatha kancane, uyabo. Kuzomela ukuthi ngibahengishe ngendlela yami, uyabo. Hayi kona futhi sibonga nje ukuthi buye usaphile yabo. Hayi. Akufani futhi mosaphile. Sijabulela kona lokho. Hayi Ngwenya vele uhlezi ulayo yabo. Uyabona mfowethu mina into engiyishoyo akhula kwengizolehlisa. Akhula kwengizolehlisa. Ngizodila nabo labafana bobathathu. Uyenjisi, usicathula. Naye lo mfana lo. Lo khona leli yakayaka bahamba nalo. Engalazi igama lalo. Sodila nabo bonke. Uyishenjise mfowethu lo mfana ubaleka indlela eyaqondakali kanjani? Eyi, awume kancane Samkela, ke sifocus kule mali yathathwa bochicken. Oh, chicken. Lo 3.5 sasithi sonika wona. Sozothathwa yithina nokuthi singathathi lutho. Oh, asihlangane la ezansi wasehlathini lasesitolo. Ngiyaphuthuma. Hayi zaba. Afrotainment. Sengikhona boy. Anginaso isikhathi samapopayi ngishawane kusala ubombayi. You know why? I'm a joke ngiyacela so Mfethu kwenzakala? Hawu hey bakushayile la kodwa uzoqina ndoda ngilifoni isosha njengejeke. Sukuma sambe siyekho. Sukuma. Sukuma. Bakushaya kancane inkalo kuphela. Manje sambe. Hey, shayekile le nja le, shiya nesibhamu. Shumi leminyaka, ntambende kalayi. Soyibamba. Nyaka nyaka mfana.